Sanibona njalo bafethu ukuthi impilo yami ngoma bafethu ngaphandle kokuthi ngichithe isikhathi uma uqala ukubona YouTube channel zicocufa zibhathe mphawu subscribe uzobe uqala uthola indaba kule YouTube channel. Hlosa namhlanje sithi bafethu ngabe ukhuzane usemlahlile yini Uluve Dubazazane bafethu, ngoba njalo mayikhiphe i-album bafethu uvamise ukufaka insizwa okanye ukusilinsizwa emfake lapha kuma-feature akhe kubaculi azocula nabo kwi-album. Kule album siyibona-ke bafethu ngathi Uluve bafethu akekho kule album. Yingakho sizihloko ngabe ukhuzane Mpungose usemlahlile yini Uluve? Ithi impendulo cha lutho, ngoba simbonile ukhuzane mfowamphungose efaka Uluve lapha kule ngoma yakhe ehloko sithi okanye isingile ehloko sithi umjolo lowo bafethu. Kumanje edla eshisa ikhotha esibonayo ukuthi iyahamba eyashaya imiliyoni ngeensuku ezimbili, futhi nakhona kwaba usuku olulodwa nama-hour ambadlwana ukuthi ishaye imiliyoni lengoma. Kumanje impela sayibona iyatrenda online, ihambe kakhulu bafethu, singasho kanjalo. Bafethu ake nibuke uthibela umfowamphungose naye advertise lapho ukhuzane bafethu kule album ezophuma. Awuthi ngiyidedele ivideo ngaphandle kokuthi ngipholise amaseko. Ngiyayibongela, bukelani ivideo elandelayo. Bafethu igama lami nguthibele ngwaMpungose phansi emandaba, umfana waMpungose emagushini. Njengoba ngiphethelela ihunu nje, yikho ukuthi bafethu isekubhedile. Isign le ukuthi nibone ukuthi ngiphephetha ababhemi la. Kuyabheda, seyishayela i1 ulwehlane lusekumlala kabili madoda, zivuke ziwushaye. Niyacela ke bafethu ukuthi indlela zonkana phumani nihambe niyofaka iorder enduneni yakho sondelane nawe. Niyosho ukuthi waye khona uthibela wayemla esitshela ukuthi konakela bafethu, konakela kakhulu. Angikwazi ngakusho ngithwala izandla ekhanda ngithi aningaze nizokuzwa ngolesihlanu. Konakela kakhulu bafethu, ngiyabonga kakhulu. Asha ncede ngishaya juba la.